asiqale sikhulume ngomswenko ongaka. Hayibo. Cha haya awukho umswenko. Sisemshadweni. Yebo. Sisemshadweni umswenko awukho lapha sisemshadweni. Kodwa phela ugezile kuyabonakala ukuthi hayi cha ibhungilengezo ke le. Akulona ibhungu ikhehla nje. Angenzanga kakhulu ngithe nje kancane uyabona. Ngoba ubona nje nawe ukuthi hayi incibisholo ibheke phezulu lento engikhanyisa ngayo iyo le lapha phansi enyaweni. Hayi so. Le ngikhanyisa ngayo ke leyo. Bathi LV. Louis Vuitton. Uyabona. Ake ngisakubala kweVersace la emzimbeni. Angiyazi lento. Phela angithi manje lo muntu ozoshada la. Yes. Igeze lamuntu uyageza lo. Yes. Uyageza ugezile nje uclean. Uyabo ukumbona ukuthi ugunde kanje. Exactly. Ukumbona ukuthi ugunde kanje. Exactly. Hayi ngoba ngiyakhulisa mana ubheke nje. Afaka wena kule kusho. Ingezo. Awubuke leli thimba wena. Ngiyalibona. Hayi isigungu sakho hayi ngeke. Ungathi inyanga lezi. Hayi uyaphika. Omunye ushuni phela lo akuzona inyanga lezi. O serious. Omunye ushuni lona. Oh. Mana mkhulu. Yini le inspire inyanga zamanje ukuthi ingezo ziyithande kangaka? Ingoba iphethe impilo zabantu. Umthetho wezempilo uthi umuntu ophethe impilo yomuntu akaqala ayithandena kuqala ukuze azokwazi ukuba nothando lomuntu aphinda athanda into azoyinikeza umuntu ngoba umthetho awuvumi nawe ngeke uvume nje ukuthi ngukhothise umuthi oyinsizwa omnyama usesitshene sasimhlophe sesaba namanemba amnyama leso sitsha ngeke uzuyikhothe lonto ngathi uyikhotha ubuphalaza yabo manje kubalekile kuqala ukuthi umuntu akazithande yena kuqala uthi noma uthi kuyakhothwa uhalela ukukhotha noma umuthi ubaba asikhulume ngosuku lwa namhlanje nizoseka insizwa eninayo endimeni yokulapha komdabu uzizwa kanjani ngokuthi lo mcimbi wanamhlanje ubonile uyawubona futhi ukuthi impumelelo umcimbi kaDlamini namhlanje uDlamini usewumnumzana uDlamini akasesuyena uAndile Dlamini lalani la nina uAndile akasayena uAndile Dlamini sekuwumnumzane Dr Mzimba ukhalimali niyezwa nina bofafabulani hey la mnumzane azukusihlupha umnumzane phela uyabona njengoba ngene lapha esibayeni nje manje njengoba ngene lapha esibayeni kungimanje ngithi nanga ufaka umakoti lapha esibayeni akuyonto okudlala leyo and ayenziwa nombani akuyona imvula enetha nombani uyabona nento eke yashiwo ugadla lokuthi maskandesi noma ngabe kuthiwa usushadela awungumnumzane mawungakaze uganyise uganisele ingane yakho awubi umnumzane mungakazi uganisela ingane yakho angithi phela ugadla njengoba engwakanxumalo ukhuluma yena ngento yasendlini yakubo ebukhosini bakaZwide ayifunda khona lapho kaZwide thina sazi ukuthi umuntu uma ngabe secacisile wasinelwa lo muntu usewumnumzana usehlala enhlokweni nabanumzana esibayeni akasahlali nabafana sekunomehluko phakathi komfana nebhungu nensizwa umkhulu yayiphikisa inkulumo yagadla eyakubo kaZwide njengoba noDlamini ezalwa kaZwide mhlambe kaDlamini bangayivuma uyabona kodwa ake ngithi ke nakho uyaganwa kodwa awunayo ingane yentombazana ngeke uzube umnumzana makudla abanumzana ngeke ungene wena enhlokweni yabanumzana ngeke ungene endlini yabanumzana kodwa abanumzana bebezile bazokufaka endaweni yabanumzana angithi phela uDlamini namhlanje njengoba egana uyalwa obani uyalwa abanumzana uyalwa obaba bendawo kunamakhosi kuneyinduna kunephoyisa lendawo bazogcwalisa ubufakazi ukuthi lo usengumnumzana okuthi usewumuntu osekhulekelwa kuthiwe baba kwaDlamini so lawo magama lawo mina angeke ngize ngiwaphikise ngeke ngiwavumele kodwa ngoba isibongo nesibongo sinento yakhona ngolimi lwakanxumalo kungaba njalo kodwa ngokubuka kwethu emhlabeni nangolwazi esilibhekayo uma usuganelwe awusahlali
nabafana makuthiwa kunemicimbi efana nale noma kuthiwa kuhlangene ibandla noma kuthiwa kwasibanibani kunomcimbi othize uma kuthiwa abanumzane ngapha nawe usuyongena kubanumzane baye bathi uma ungasinisanga wangasinelwa uhlala namadoda abamnumzane baba bodwa usho njalo uGayi uhlala namadoda angithi phela usesineliwe namhlanje akasinisanga kodwa akanayo indodana awuzenzeli phela ukuthi usinise awuzenzeli ukuthi usinise angeke nje kuthiwe njenganamhlanje uDlamini akayohlala namadoda angakaza ayolobola angakaza aze achela umuntu ngenyongo kanti umuntu usuke efakelwane esibayeni angithi ubaba wakho mekuyala ekhaya uyakutshela ukuthi njengamanje usuzoshintsha indlela yokuhlala njengamanje usuzoshintsha ukuhamba njengamanje awusezukuba nelawo njengamanje wena usuzokwazi ukuthi unikeze abantu isithebe so leyo nkulumo leyo mina ngokwami ngisho ungahlala namadoda endawo kodwa ikhona lento uyabona uma uya nje le kwaXhosa uma ngabe uyinsizwa noma usungaka ungangami uma ungazange uye entabeni awungene ebudodeni ngisho ungashada ube nemali engakanani umthetho wethu wesintu sakwaZulu njengoba kusini udwendwe nje kuthiwa kufuna likhuphuke njengoba likhuphuka udwendwe likhuphuka phela liyaphezulu asibuyele emuva la okusho ukuthi masingathi siyakhuluma sibuyele emuva simshonisa phansi uzohlala namadoda endawo uhlale nanamaphara ngoba phela khona amadoda abafana qiniso le indoda engakazi ibusebenzela ubudoda yabugcina ukuthi iyindoda umfana lo kunendoda eno60 years kunendoda eno18 years kunomfana ono60 years uyabona so njenga namhlanje uDlamini njoba eqoqa imithimba emingaka qhamuka abantu izinkalo zonke uzogcwalisa ubufakazi bokuthi njengamanje uzongena ebudodeni ingakho emukelwa amadoda angeke amukelwe umuntu ongakazi agcagelwe ngoba umuntu ongakazi agcagelwe akazi ukuthi ekucagelweni kunjani umbuzo mhlawumbe omunye uthi ukulapha ngamakhambi endabuko esikhathini esiningi kunokuthathelwa phansi kakhulukazi ngoba sekwa introduceka iwestern medicine ungabakhuthaza uthini abantu ukuthi cha umuthi wesintu uyasebenza amakhambi endabuko ayasebenza lalela kutshele uyabona ngizolisho nje licace ngesizulu ngoba ngumZulu onganabekelisiwe mina umuntu osho njalo ikhanda lakhe aliphila uyahlanya kahle kahle mate uyahlanya yonke into ephilayo la emhlabeni ngishilwane zidla ihlahla zidla utshani so leyo nto iyimvelo eyadalwa uNkulunkulu ihlahla esilapha ngazo ibhedlela ngeke zime leza ihlahla zingekho ukuze kuphume iphilisi fanele kuqale kufika umuntu owusolwazi lwemithi ukuba kuthiwa kunjalo ngaba yikho lenhlangano kwahulumeni okuthiwa ngezemvelo ngaba yikho lenhlangano okuthiwa kubiyelwe kunemithi laphana ubone sebethi bayohlanganisela abazepolitiki sebephethe igqikize emkhovu sebephethe oyibhaha kuthiwa hambani niyotshala ekhaya ingoba khona umelaphi wendabuko nasendulo okwakulokhu kukhona umelaphi ngisho ngaye eChina uzobafica bedla umuthi wakwalibona wena eChina esibhedlela wena angazi indaba ingoba iChina mangabe linenkinga liyesihlahleni lixebula isihlahla makunesilonda lifake lapho kuphuma isilonda into eshaya abantu abaningi ukuzenza izinto abangayisizona lento ukuthi umuntu ufuna ukuthanda isilungu kuthiwa South African medicine kuthiwe kungashiya ukuthi no dokotela ingoba umuntu usuke ekhuluma ngento angayazi uyabona umuntu usuke ekhuluma ulimi olunjani akayazi lento akhuluma ngayo yabona masikhuluma ngekhambi lendabuko sikhuluma ngento ephethe ukuphila komuntu wonke noma ngabe uyathanda noma ngabe awuthandi ngisho ungasindiswa uthi wena usuphila ngoJesu emalungeni unamanga ibelo wancela kulona uma wakho ayekhothi insizi kodwa njengoba sikhuluma nje abantu baningi abantu abasindisiwe abangasayingeni kakhulu indaba yento zesintu usho ukuthini lo mawucabanga wena abasindisiwe noma bathwele ngoba labo bantu phela bathwele kanjani mkhulu mawucabanga nje wena lokho akhula ukhona umuntu okungathiwa unamandla ukuthi akuphephethe athi bese uyawa akuyenzi sense khona amandla anjalo ukusindiswa lokho usuyawa
Msana ukusidakelwa nina? Ukusidakelwa lokho. Abheda mkhulu. Bayadakwa. Yes. Bada angithi ukhuluma nami. Njenga namhlanje nguprofessor mina. Uyabo? Ngine certificate ezu7 kulokulapha. Uyangizwa ngithini? Yes. Umuntu osho njalo uyabona njengoba sikhuluma njengamanje bagcwele eMozambique bagcwele emabhanoyini bayolanda izinto abazobuya bafake ngazo abantu ematendeni igcwala amatende kuthiwa igama lika Jesu liyaphilisa kanti inhlanga nezincweba futsek ngeke Last question. Ngifuna ukuzwa ke manje uvo lwakho mayelana nabantu bokufika abangena amaphepha eSouth Africa. wemfowethu leyo angifuni nokuyikhuluma nje. Hayikhuluma. Angifuni nokuyikhuluma uyabona owesilo mayisekhulumile ukuthi umuntu nomuntu akaye kubo. Thina awungeni ngisho eboard passport mayingekho. Ngikhuluma ngepassport and usungenile ngepassport bakubuza ukuthi uzobuya nini. Yabo? So umuntu nomuntu uba isivakashi akabi isihlali. So umuntu nomuntu inkankane nenkankana liyodla umnyundo wangakubo man. Ulate.